Izakhamuzi zase Alexandra zithi umasipala nohulumeni abenza okwanele ukubhekana nenkinga yokudayiswa kokudla osekudlulelwe isikhathi emathilomu abokufika. When I reported a shop that was selling expired Movite, all they did was when they arrived there with Home Affairs, police and environmental, they only checked and probed the legality of the person in terms of is the person legally supposed to be in South Africa, only to find that the gentleman didn't have the documentation. Kunokuhlukana kwembono mayelana nokuvalwa kwamathilomu atholakala edayisa ukudla osokudlulelwe isikhathi. There is this division amongst a community. At 10 Vasco, there was some movement, a lot of community in the evening. They were there trying to close these shops. Kusenjalo umndeni kanye nabafundi bahlanganyele enkonzweni esikhumbuzo sentombazanyana eneminyaka eyishumi ubudala uLisedi Malawudi eshone ngomgqibelo ngemuva kokudla ama-snacks okusolakala ukuthi anobuthi. Umama wayo kanye nomfowabo omncane basasesibhedlela ngemuva kokudla lama-snacks. Ukushona kwalomfundi kuchazwe njengenhlekelele. It is a painful thing that happened Rona. And we are saddened by this. We are all touched. No parents deserve to bury their own child. Umndeni uqinisekise ukuthi uLisedi uzofihlwa eLimpopo.